Ukuthula kwenkosi akube nawe hlobo esalalele lo myalezo. Incwadi kaJohane isahluko sesihlanu, noma singeke siwafunde onke amavesi awu-18, kodwa sizofunda ivesi lesi-2. UJesu embonele azi ukuthi senesikhathi eside njalo, wathi kuye, uyathanda ukusebenza. Amen. Isihloko salo myalezo sithi uJesu yazi futhi uyasibona isimo obhekene naso. uJesu yazi futhi uyasibona isimo obhekene naso. Ivangeli kaJohane lethula uKristu ngendlela ehlukile kulamavangeli amathathu ngaphambi kwalo. uMathewu kanye noLuka baveza uKristu ekulibo lwabantu. uMathewu baveza uKristu engumesiya owathengiswayo. uMarku uveza uKristu eyicebo ehluphekela abantu ukuba bakhululwe maqondana nesono. uLuka uphinda amveze uJesu engumsindisi wabantu enyameni nasemphefumulweni. Kodwa uJohane uveza eyindodana kaNkulunkulu enyameni enganishi, nofakazelwe isimangaliso azenzayo. Uphinde futhi mayeqala kwisahluko sokuqala kwesigatshana sokuqala amveze engulogos ewumcabango kaNkulunkulu, ethi ekuqaleni wayekhona ulizwayo loNkulunkulu, ulizwayo uNkulunkulu. Le ncwadi kaJohane ibhalelwa ama-philosophers aseRome. Uyibhala ebuka with an individual eye. Ungacabanga ukuthi wena ubhala ngomqondo sobala, kodwa futhi uphinde uthole umqondo oxhashile kulento akhuluma ngayo uJohane. Iyona yodwa incwadi ebhalwe with an individual eye, iso elidephileyo. uJohane ubalile imimangaliso ewu-8 kule ncwadi yakhe eyenza uJesu. Uqala umangaliso wawenza kuchapter 2 verse 1 to verse 12. uJesu waguqula amanzi aba iwayini emtshadweni waseKhana. Okwesibili umangaliso, uJesu waphilisa indodana yekhulu, chapter 4 verse 43 to 54. Alikho ibanga, there's no distance ma uJesu ezophilisa. Owesithathu umangaliso uJesu awenza waphilisa umuntu eduze kwechibi laseBethesda, nowile sisahluko esisifundile. Nengeke ngisaqhubeka ngenxa yesikhathi enginaso ukuba ngibuye ngithaphuke eminye imimangaliso uJesu ayenza. iBethesda ihunyushwa kuthiwe yindlu yomusa, a house of grace, indlu yesihe, a house of mercy. Ngakho kwaba-ke baya kwa-Israyeli bayazi ukuthi kunendlu yokukhonza yamakatholika ebizwa nge-St. Anne's eJerusalema. Lapho ngesikhathi kwenziwa i-excavation, ucwaningo, uphenyo, ngo-19th century yatholakala leli chibi elibizwa ngeBethesda. Lisizinda manje sama-Muslim, headquarters yama-Muslim, kodwa umzizima wamanzi ukhomba ukusuka kule ndlu engikhuluma ngayo yamakatholika, i-St. Anne's, iziyofikela kuleli chibi. Linempheme-ke emhlanu njengokusho kaJohane, kodwa le mpheme abahumushi beBhayibheli bathi le mpheme imele incwadi eyinhlanu uMoses eTestamentini elidala, okuyizincwadi zePentateuch eyihlanganisa neTorah okungumthetho. Ngakho uJohane mayekhuluma kulesi sahluko sesihlanu, umqondo ocashile akakhulumi ngogulayo noma ngabagulayo, kodwa ukhuluma ngesizwe sonke sakwa-Israyeli, osekusele oyedwa oyinsali kuso okunguJuda, ukuthi uJuda ubambelele kakhulu kulezi ncwadi eyinhlanu, okumenza abe njengoxhwalileyo phambi kaNkulunkulu, noma umthetho ayenawo, ngoba umthetho wona wembulela umuntu ubuthakathaka, awumsizi maqondana nesono,
yikho uNkulunkulu abeka umthetho, wayesebeka itabanakele ukuthi uma umthetho unembulelo ukuthi nibabi kangakanani nifanele ukufa, nanti ayitabanakele okuyindlu yomsa ukuthi lona loyo xakekileyo mayizobalekela khona uyothola ukusizakala. Manje ngaleso sizathu uJohane uyabhala uthi nangu Israyeli ukuthi noma ikhona indawo yokuphephela, kodwa uIsrayeli awumboni uJesu ukuthi usephakathi kwabo, awumboni uNkulunkulu esebenzela umusa, basalibela ukuhamba ngokhondolo oludala. Isizathu sikaJohane kwesibili ukuba alobe ngaleli chibi akusikho ukuveza umlando ngalo nokuxoxa ngobuhle balo, kodwa ukuveza okwakwenzeka kule ndawo kugcwele abantu abagulayo, ukuthi kwenye inkathi uthi umuntu mayixakeke kakhulu agcine ngaboni ukuthi usizo selukhona elokhu enaka isigulo sakhe, ngoba uthe uJesu noma esefikile akekho wambona ukuthi uJesu phakathi kwabo. Kwazi kwaba kufika isigaba la uJesu ekhuluma khona, kwayima loyo okuqondwana naye makukhulunywa eseqale naka ukuthi kunomuntu okhuluma nami. Asizwa ngaba begcina le ndawo ihlanzekile, okukhomba ukuthi le ndawo yayinephunga elimbi ngenxa yezigulo, ngoba ilona lo wayefika nobhici lwakhe nokubhicika kwezilonda zakhe ezofuna ukusizakala. Bayabalwa baze bahlukaniswa igaba ezine abantu ababekule ndawo. Oqala abakhuluma ngabo uJohane uthi abaningi babegula, asize izigulo kwezehlukene. Okwesibili akhuluma ngabo uthi babe izimpumputhe, babe khona nabo. Abesithathu akhuluma ngabo uthi nezinyonga zazikhona nabo. Abesine akhuluma ngabo ababe paralytic, ababeshwabeneyo, nabo babe khona kule ndawo, bexakekile nabo izigulo zabo, bezile kodwa bezwa ukuthi phakathi kwabo ukhona uMesiya. Le ndaba iyisiqalo sesigaba esisha kwivangeli likaJohane, kusukela lesahluko sesibili kuze kuyofika kwisahluko sesine. Zonke iqala iphethe ngokuthi kwenzeka eGalile lokho kwenzakayo ekhana laseGalile, mangaliso uguqulwa kwamanzi. Ngakho-ke uJesu kule ndawo uzokwenza umsebenzi awujutshwe nguyise, noma babe ngamboni uJesu phakathi kwabo. Nawe kwisimo sakho hleze awumboni ukuthi uJesu ukhona, uyingxenye yesimo odlula kusona, kodwa ngizothi uJesu uyazi futhi uyabona okubhekene nakho. Le ndoda yayisigula iminyaka ewu-38 njengokusho kwesahluko, noma isimo yayikuso sathatha eside isikhathi, sathatha eminingi iminyaka, sathatha eningi injabulo yalensizwa, kodwa uJesu mayesefikile eBethesda saguquka isimo engathi uJesu angakuhambela. Ake sinake nakho bathandekayo enkosini, verse 1 to verse 5, ukuthi uNkulunkulu uthule akusho ukuthi uNkulunkulu akekho. Bazalwane bami enkosini, vele amavesi amahlanu asilizwe iphimbo likaJesu, kodwa uJesu khona phakathi kwabo. Sizwile kuMark 1 verse 34, waphulukisa abaningi ababephethwe izifo ngezifo, wakhipha amadimoni amaningi, wangawavumeli amadimoni bakhulume ngoba ayemazi. Uma esefikile uJesu kodwa kule ndawo yaseBethesda, uJesu wathula wangathi akekho. Kubuhlungu ukuthula kaNkulunkulu esimweni omlinde ethi angabe uyakhuluma kusona. Umbuzo enginawo ukuthi kungani uJesu kulamavesi amahlanu ayithulele njengasho lutho kodwa phakathi kwabo. Nalabo bantu kwenziwa yini ukuthi kungabe khona nomlamelayo ukuthi phakathi kwethu asisesodwa manje, noma amanzi engeke anyakaza kodwa uJesu phakathi kwethu? Yini eyenza laba bantu banganaki ukuthi asisodwa? Ukhona besilokhu simbiza, ukhona besilokhu simlangazelela ukuthi akazosilekelela kwisimo sethu. Kungani uNkulunkulu ethula noma singeke sibe nayo impendulo eqondile kulo mbuzo, ngoba ungumbuzo odephileyo? Kodwa ngifisa ukuthi ke unake nazi izinto ezimbalwa amangeke ngiziqaphele eBhayibhelini. uNkulunkulu angathula ngoba esekuphendulile ngezwi lakhe. Awukaze noma sengxakini wahamba waye enkonzweni, wafika enkonzweni washunyelwa ngesimo obhekene naso, wanamathela kuso umfundisi, uzusala uyijeqeza uyibuka ukuthi kambe ngixoxela ubani, nguye yini oxoxela umfundisi? Kanti chabo, umoya kaNkulunkulu uzokunika impendulo ngesimo obhekene naso. Baningi abaphuma becasukela abathile ukuthi kuba ngimxoxelanga usibanibani wayesiyoxoxela
umfundisi, kanti nomfundisi ubengazi ngesimo obhekene naso. Umoya oyingcwele bumbula ukuthi kunomuntu onale nkinga, ngoba umfundisi uyisanusi esibhulela wonke umuntu ngezwi likaNkulunkulu. Siphiwe lawo mandla okuhlola, okunika impendulo. Ngakho uNkulunkulu uyathula uma esazi usekuphendulile ngenxeki yakhe. Awukazeni waba sesimweni wawusuthunyelelwa ivesi elikhuluma ngqo nesimo sakho. uNkulunkulu ekuphendula, sekukuthi uyalikholwa yini lelo lizwi olithunyelelwe ubhekene nesimo. Ngakho uNkulunkulu ngithi mina uyathula uma esekuphendulile ngezwi lakhe. uNkulunkulu futhi angathula esimweni obhekene naso ngoba ubudlelwane bakho buphukile. Uthi ku-Isaiah 59 verse 1 verse 2, bheka isandla sikaSimakade asinyeziwe ukuba singasindisi, nendlebe yakhe ayivaliwe ukuba ingezwa. Kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu, nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini ukuba angezwa. Ngakho uma ubudlelwane buphukile phakathi kwakho noNkulunkulu, uNkulunkulu uyathula. Ngakho akuyijeqeze, akathulisiwe yini ukuthi usekuphendulile, noma akathulisiwe yini ukuthi ubudlelwane bakho naye bufile. Uma ubudlelwane bufile, uNkulunkulu akana communication angayenza kanye nawe. Kwenye inkathi uNkulunkulu uyathula ngoba sicela ngesizathu esimbi, nezinto ezingafanele engabe siyazicela. uJakobe 4 verse 3, niyacela nokho anamukeliswa ngokuba nicela kabi ukuze nikuchithe inkani kwenzeni. uNkulunkulu akamphendula umuntu okhulekela omunye umuntu akavelelwe izinto ezimbi. uNkulunkulu akamphendula umuntu onolimi olumbi. Ngakho wogada ukuthi uthule nje uNkulunkulu, akuyona into embi obuyicela ngomunye umuntu, ngoba noma engakuhlumeza kangakanani ungamfisela omunye umuntu ubavelelwe into embi. Kwenye inkathi uNkulunkulu uyathula ngoba impendulo iseza. Daniel chapter 10, uke wangathi uthula uNkulunkulu, kanti emkhathini kade uNkulunkulu aphendula insuku eziwu-21. Ingilozi ezoletha impendulo kuDaniel iyalwe emkhathini, ivinjwa ingilozi yokumnyama, ngoba nomoya wendawo okhule kukuyo inamandla yokuthi impendulo yakho evela kubaba uNkulunkulu. Ngakho lithi iculo emagameni okuhlabelela 315 lama-congregationali lithi cela ngey'nsuku zonke inkosi inamandla. Ungayeki ukulwa, inkosi inamandla. Bekezela nje emkhulekweni, ungathembeseli, ngoba impendulo ikulowo mthandazo. Noma engathuli uNkulunkulu, kodwa kwenye inkathi impendulo kade akunikezela. Ibanjwe emkhathini, bekezela emkhulekweni, ungasasibheki isikhathi. Uthi uJesu ephendula abafundi bexakekile ukuthi kungani lesi sifo singakwazanga ukusikhipha. Athi uJesu ezinye izifo zidinga ukuthi-ke uzile ukudla bese usujula nasemthandazweni. Hleze lesi simo sakho ubambelele emthandazweni kuphela, awukazi waba nezinto ozincisha zona. Akuziphi ithuba lokuhlala emthandazweni ngoba impendulo iyeza. Ungambona ethule nje kanti impendulo iyeza. Okunye ungafisa ukuthi umnake, kwenye inkathi uNkulunkulu ethule ufuna ukukhulisa ukukholwa kwakho, uthembeke kuye, uthembele futhi kuye. Awuzwanga yini uJesu efundisa abantu abafundi bakhe kuLuka 18 verse 7 kuya kuverse 8 ethi uwesimame uke wayoncenga engqongqoze ephindelela ekumahluleli ongalungile, kodwa wagcina emzweni lelo mahluleli wamenzela lokhu lo mama kade ecela. Oyesethi kangakanani-ke noNkulunkulu ubengenenzele yini lokho enicelayo? Kodwa besethi ekugcineni kuverse 8, nokho uma indodana yomuntu ibuya emhlabeni iyobafumana nabakholwayo, iyokuthola yini ukukholwa? Asazi ukuthi-ke ukuphi wena nokukholwa kwakho noNkulunkulu. Ngithi mina kulamavesi amahlanu uthule uNkulunkulu. Hleze nawe uyambona ethule kwisimo sakho, kodwa uyamdinga. Ngizothi-ke kodwa ungayilahli ithemba, ngoba uNkulunkulu uyathanda, uJesu uyazi futhi uyabona isimo obhekene naso. Okwesibili engifuna sikunake kulo myalezo uverse 6 size siyoma kuverse 9, unamandla okuguqula isimo obhekene naso singabi lukhondolo. Amandla okusiguqula akuwe, uwaphiwe, ngoba lithe izwi lenkosi banele ukubamukela
baphiwa amandla benziwa abantwana bakaNkulunkulu. Verse 7, le nsizwa uma uJesu eseyibuzile uyathandani ukusinda, ithi iba nezaba eziwu-3 eziletha kuJesu. Izaba zayo ebanazo ayiphenduli lento uJesu ayibuzayo. Sokokuqala nje okuyi-excuse ayenzayo, verse 7 uthi Nkosi anginamuntu. Izaba lesokuqala kwenye inkathi silibala ukubheka ukuthi ngabe siphumelele ukuba ubaba noma bayaphila, ukube ngisebenzisa isibongo sikababa nje, ukuba ubaba wangihlawula wangilobola, ngabe sengikude nempilo, ukube mangathola umsebenzi nje kungaba kuhle, mangagana kungaba kuhle, mangaba ukuthi kube ukuthi sibheka abantu, sisola abantu. Ukunempumelelo yethu akekho ukukweleta impumelelo. Wonke umuntu ophilayo uzikweleta yena, ukusukuma ithintithe ayiphumelelise yena. Awusoze wabanjwa isibongo sokuba wena ngabe ngoyendlethile anduba uphumelele. uNkulunkulu wakupha ukuphumelela ungakabi nasibongo ngoba wawuvela kuye ubaba uNkulunkulu. Ngakho noma ungasizwanga muntu ngalokhu usola abantu ngokungaphumeleli kwakho, imabe besuka abantu uNkulunkulu kupha amandla okuqhubeka. Impilo iyaqhubeka noma ungenamuntu ongakusiza. Iliswayo uNkulunkulu ekuvuse ekuseni, ungabambeleli kubantu. Izaba zesibili azethulayo uthi ngibuthakathaka, anginamuntu okungifaka echibini. Ungaziboni uweak empilweni ngoba ngale ndlela oyicabanga ngayo uba yiyo. Lithe iBhayibheli kuJoel 3 ivesi 10, let the weak say I'm strong. Obuthakathaka nje akayibone namandla. Khuluma ukunqoba, khuluma amandla kuwe noma ngabe isimo sithini. Lensizwe ibona ibuthakathaka, anginayo ukungifaka echibini. Isiboni weak. Ukhona abantu abazalwa bengenamalungu omzimba kodwa bayaphokophela ngoba impilo ingeyokuya phambili. Impilo iyancengwa, sincenga ngokuya phambili, hayi ngoba nathi sineyinto zonke kodwa sayitshela ukuthi sonqoba ngokukholwa, sonqoba ngokuqhubeka. Sayitshela lokho ukuthi uma singagive up manje soba izahlule kuze kube phakade noNkulunkulu, somenza umhlambi manga ngezwi lakhe. Ngakho ungalokhu uzibona uweak, wena unamandla ngoba amandla vela kuNkulunkulu. Lithe iculo lebandla lakithi amahaba amahle ngoba amandla ayatholwa, amandla ayatholwa ngokukholwa nguwe uNkulunkulu, atholakala kuNkulunkulu. Izaba zesithathu uthi bayangeqela kuthi ngiseza kwehlo omunye phambi kwami. Lalela mntaka baba, noma ungababona abantu sebephumelele namhlanje bake balinda, la ungalokhu ubala iminyaka yakho seyimingakho ilindile. Ungabi nomona ngempumelelo abantu, noma ungabe ngakudlula kodwa kusho ukuthi lapho ubeya khona angeke ufike nawe uzofika njengoba idirection yakho ibheke nalapho ebheke ngakhona. Bangahamba ngejubane eliphezulu kodwa okubalulekile uzofika nawe kwi-destiny yakho. Akuyinasikhathi ngoba siphumeleli sonke kanye kanye. Isithi isiZulu akuvelwa kanye kanye kungemadlebe embongolo. Ngakho ungabi nezaba, impilo iyaphambili. Ungaphelelwa umsebenzi namhlanje kodwa impilo iyaphambili. Ungengabi nezinto namhlanje kodwa zitshele ukuthi ngiyaphambili, angihlehleli nyovane ngoba uNkulunkulu usiphe amandla okunqoba. Unamandla okuguqula isimo obhekene naso. Baningi abantu abasabayo ukuguqula izimo ababhekene nazo, sezize zaba lukhondolo, sekubalwa iminyaka benalezo zimo. Kuyini enye into? Kufika umbuzo othi mntaka Livuno, yini eyenza abantu bangakwazi ukuguqula izimo abakuzona? Akuyinkathi ukuzidla, ipride. Ngakho kwabanye abantu abafuni baba nalo moya nje uthi angifune guquko ngiright nginje, angifune kusizwa ngiright nginje. Wemntaka baba, asidalelwa ngokuphila impilo eyodwa. uNkulunkulu upha umuntu ngamuntu amathalente amaningi. Ngakho ungaphili impilo yokusebenzisa italente elilodwa engathi kona kodwa okwazi ukukwenza. Izaga 16 verse 18 zithi pride goes before destruction. Ungabi nempakamo nangesikhathi esingafuneki. Ukwesaba ubantu bazothini kuyabavimba abanye ukuba baphile ukukhondolo engaba baphili kulo. Ungabi njengalensizwa hle 38 years asikho lokuguquko ngoba usaba ukuthi abantu bazothini mangengacela usizo, mabengasangisizi sengizophoxeka. Ukuhlubuka, ungabi nomoya wokuduba. Elunye uguquko alifiki kubantu ngoba banomoya wokuduba, umoya wokuhlubuka. Ungabi nomoya, ungabi yiwele, ungabi yivila
lokuzama into ezintsha. Ezinye zezinto ezenza abantu bangaphumeleli empilweni lunganqamuki ukhondlolo, abafuni ukuzama into ezintsha. Ubuvila lithi iBhayibheli kwiZaga 6 verse 9 to 11, ubuvila buholele ebumpofini. Verse okunye ngifisa ukukhuluma ngakho ukuthi enye izinto eyenza ukhondlolo linamathele kubantu i-ignorance, ungafuni ukubuza, ungafuni ukwamukela ukuthi awazi, wokwamukela ukuthi kunento ongayazi ukuze uNkulunkulu akusize. Okugcina ngifisa ukuthi ngikunamathelise noma singeke sakhuluma ngakho verse 10 to 18, wokwamukela khona abantu abangeke bajabule ngempumelelo yakho. Laba abantu bathi mase beyibona le ndoda ithwele uhlaka, bathi ubani othi ethwala uhlaka kuyisabatha? Bathi ungakulindeli abantu bakuncome mawusuphumelele. Jesu siyabona, Jesu siyasazi isimo sakho. uNkulunkulu akabusise lo myalezo osuzwile manje kuze kube phakade. Uthi umusa weNkosi Jesu Kristu, thando laNkulunkulu, ubabudlelwa ngcwele benabo kulondoloze. Amen.